Ushadile yena, wangitshela ukuthi umfazi wakhe asalali naye, uLiya wamelala naye. Wathi yabo nje mangilele nawe mdedele. Banuthini? Wathi nje yabona mangilele nawe. Banomfazi wangidele manje isikole ngicela usuke la isikole. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngicela uhlale phansi. Uyabona wena sizohamba la. Uzobulala izihlalo zabelungu. Sizohamba ngizokubamba. Ngicela uhlale phansi. Hlala phansi. Sizohamba Edela umoya. Ngizokubamba. Ngoba ngisazokutshela ngizanezigaxa khululeka. Ngicela uhlale phansi mfethu. Kushuthi ke lo njengoba ekhuluma kanje la bese sikwenza konke uyangazi nginqunu ngiyamazi enqunu. Manje angimazi ukuthi uyihlanyisa la wenzani noma usethi usaba amakhamera yebo. Uthi alivuki kumama kodwa liyavuka kuwena. Yes, kusho ukuthi sasixoxela. Makasiphe utshela abantu nabo lokho. Sixoxele yabo ngoba sekungani nomyeni wami ngixoxela naye. Naye wangitshela. Ngilalele Masiphe. Wangitshela ukuthi nje nginenkinga kunkosikazi alivuki. Ngathi mina ke sizameke mhlawumbe kumele sisimbatha lizovuka. Nangempela lafike la mampo. Ish. Walifaka. Yes. Walifaka ikhona ingane uthini uma ingane zami ezobona lento? Angihlangani nokuthi ngicela lento ningayivezi bafethu. Ungangitsheli ngoma wey'ngane zakho, ungangitsheli ngoma wey'ngane zakho. Ngiyacela mama ngehlisa isithunzi mama. Ungangitsheli ngoma wey'ngane zakho. Yazi ukuthi into ofanele yenziwe na mama. Ngicela uhambe uzame umuthi ukuthi into yami isebenze, bakusho ukuthi wena udale lento. Lalela, uyakutshela uma wey'ngane zakho ukuthi unengane kaMbatha. Njengoba ungitshela ngoma wey'ngane zakho. Uyakutshela lokho. Inkulu indaba. Manje uyakutshela lokho. Udedele. Manje yabona mama. Angiye esikoleni. Wesikole mama, isikole. Ngicela ungiyeke. Ngicela ungiyeke. Ngicela ungiyeke. Hey into okhuluma la mama. Uyakutshela. Mina ngibuza lokho uyakutshela na? Wena woza ngizane izigaxa mina zomfazi wakho. Ngoba phela nisitshela ngemishado, imishado ayisho lutho, iringi ayisho lutho. Nayo into esebenzayo. Shisa kwayo. Wena wangitshela ukuthi uchaza ukuthi kuyabantu. Lamasiko akhuluma kakhuluma kimi. Imaphona. Awusho ukuthi wena endlini uyangithanda. But le nto asiyenzi. Obuza kuma wengane yakho ukuthi isitifiketi sengane yakhe endala siphi? Uboy wami. Yes. Sifunani ku? Sila. Sifunani ku? Ubaba wayo wayibhalile kwiwili. Ngithe manje ngiyahamba iminyango ngafika ngathola ukuthi ingane yakhe ikhona. Ngahamba ngaya kumfazi wakho ngoba nasekuqaleni ngaya kuyena umfazi wakho ungekho. Ngayombuza ukuthi kwenza kanjani ukuthi azalise uMbatha. Wena uhamba noMbatha nje. Umbatha ukusebenzisa uyakusebenzela yonke indawo. Leyo ngane yakhe lapha eswini ngizocela uhambe nayo nemali yakho nemoto zakho konke. Uyajabula, uyajabula ngeke walahla amathumba akho. Ngeke ungihlukanise nomfazi wami. Wena thatha ingane yakho uthathe eyami sihambe uyowenza i-DNA. Ngoba umdala ngifuna imali. Kulungile wamfunani umuntu omdala ngoba ufuna imali. Qhotha. Qhotha isakhona futhi. Wena nje into ongayenza nje hambe kumfazi wakho umtshele lonke iqiniso. Umtshele nokuthi ngimithi ngoba naye akwazi ukumithela Uyabona master angikaze ngifune ukushaya yezwa. Usiphe akuyona ingane yakho usiphe. Usuloku ungitshela ngomasiphe umasiphe akuyona ingane yakho usiphe. Uyabona ingane kaMbatha. Ngizokuthola. Kambe yakho nje ela iqambu ukuthi uba igama layo bese ungibiza ngayo. Uyabo Maraz, Maraz masukuba ngakuyena ngicela ulale stone Maraz. Wangenzisa lo mama lo ngoba ngihlala naye engitshontshela ngamtshela mina nomfazi. Wawuntshontshelani? Wantshontshelani wena mfazi womuntu efile? Mina ngiyatohoza. Wantshontshelani kumfelokazi ngoba ufuna imali? Ungiphi imali? Ngangimtshontsha ngoba engiphi imali unemali une. Ehhe, uyayibona ukuthi imali yenzani? Wangitshela Uyayibona imali yenzani? Ungiveza emakhameleni kanje. Ngakutshela ngathi asebenzisa ikhondomu wathi cha. Akafanga agulanga uMbatha. Ulimale ngemoto akunankinga nawe. Awuguli ngiyazi awuguli Awucabangi ngomndeni wami, umndeni wami uthini? Ngakunika-ke. Mali uthini umndeni wami? Ngihlangana phi nomndeni wakho? Ngihlangana phi nawe? Mina nginomndeni mina yabona njengoba ubona lena mina. Yabona njengoba ngila, yabona njengoba ngila. Yabona wena. Yabona njengoba ngila. Yabona njengoba ngila, uma ungayilungisi lento ngiyemndenini wakho baba. Ngiyemndenini wakho.